Yeah, this is King Scorpio, the slow poison TKG, and TKG for trying to keep going. Yeah. Bayede ngonyama yezulu, siyakhuleka kuwe. Bayede ngonyama yezulu, siyakhuleka kuwe. Wena wethu inkosi, wena wethu inkosi, akekho ongafaniswa nawe. Wena wethu inkosi, wena wethu inkosi, akekho ongafaniswa nawe. Bayede, bayede ngonyama yezulu, bayede, bayede ngonyama yezulu. Baba Somandla, sithi bayede ndlovukazi, umkhulu yesabeka wena, uphakeme kakhulu, isikhondlakhondla, inxakanxaka, akekho ongafaniswa nawe. Usilonda kulo mhlaba ohlabayo, siphambana neyalo zakho sathane, sishaya ngamakhanda, bhubha siwa silala uyaqwena, uzange wasiyekelela nakunanamhlanje sagadlaza. Yeah, nakunanamhlanje sagadlaza. Inkosi, siyakuvuma, inkosi kakhulu, ungcwele kakhulu, ebuhleni nasekubini uhlezi ukhona, ungcwele, awushintshi, usaqhakambisa. Sithi bayede, wena uyabusa ekuseni nasemini, uwe wedwa uNkulunkulu. Baba Somandla, sithi bayede ndlovukazi. Baba Somandla, sithi bayede ndlovukazi, bayede. Yeah, sanibonani, sanibonani, sithemba ukuthi niphilile nonke. Thina sisaphilile. Onibingelelayo uThula Sizwe wakaNkabinde, aka King Scorpio. Nginibingelela ngikhona lapha e-KQ Records of Salvation Studio on our second episode, lapho sithi the Spear of Workers. Sinaye episode 1 lapho sayi-introduce lengosi ukuthi ke nasizobe sinceda ngolwazi olujulile, olubanzi ngama-labor legislations, okungumthetho owengamele ukusebenzisana kwabasebenzi kanjalo nabaqashi. Before we start, let's start with the word of prayer, ngoba konke ukuqala ngomthandazo kuyabusiseka. Father, in the name of Jesus Christ, we pray that this episode become blessed, and whoever that is watching, wherever they are watching, they might be blessed and be beneficiary to the information that we are about to deliver. We ask all that in the name of Jesus Christ. Amen and amen. Okay, siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Sithemba ukuthi kena nizoba kanye nathi njengalokhu sesiqala. Njengoba nazi ke ukuthi kena eindaweni zokusebenza kunemithetho eyahlukahlukene eyengamele ukuthi kena sisebenzisana kanjani nabaqashi. Ehe, lawo leyo mthetho leyo ibizwa ngama labor legislations, imithetho etholakala kwi-Constitution of South Africa, okuyi superior law, lapho sithi khona awukho umthetho ongaphezulu kwe-Constitution of South Africa. Ehe, yileyo ke imithetho leyo esizobe siyifunda, siyichaza, ukuze abantu bakithi bawazi amalungelo abo, bazi ukuthi kena kumele baxhumane kanjani ukuze ubudlelwane babo nabaqashi babo buhambe ngendlela, kuthi lapho bephambuka nabo bazi ukuthi kena bayaphambuka, umthetho uyabahlaba. Kanjalo nabaqashi uma bephambuka kubonakale futhi ukuthi bayaphambuka. Njengalokhu nizobe seninolwazi ukuthi kena Athini ama labor legislations ngamalungelo wenu? Okay, njengoba bengichazile ke kwi-episode yethu ephambilini, lapho ngichaze khona ukuthi kena ama labor legislations ahlukene kambadlwana. Eyokuqala ebalulekile kunawo wonke is a Basic Conditions of Employment. Njengoba isho ithi basic, it is basic, konke okudingakalayo, basic criteria ukuthi kena umqashi kumele ayithike on ukuthi kena uyenza ngendlela efanele ukuze abasebenzi uqinisekise ukuthi kena uba treat ngendlela ehe. Okay, bese eyesibili is a Labor Relations Act. Eyesithathu is a Employment Equity Act. Eyesine, I'm not sure. Okay, but okwanamhlanje siqhubekela phambili, sizobe sifocus kwi-Basic Conditions of Employment ngoba it is basic information that must be made available to everyone or participate in a working environment. Okay, iyona ke inama sections amaningi, ngakho we are going to be breaking it down section by section. In this section, I'll be introducing the introduction ye-Basic Conditions of Employment, and then on the next episode, then ngizongena ke ekutheni ke usection 1 uphetheni, uthini, uthini, uthini. Engikucelayo ukuthi kena you follow along. If you are watching on YouTube, press that subscribe button and give us a thumbs up. Also ungakhohlwa futhi ukupressa ne-notification bell ukuze wherever we upload new episode, you are the first to be alerted, ukuze ungasaleli emumva, ehe, ngoba siyozama ngayo yonke indlela ngolimi lakamageba ukuthi ke abantu bakithi bakwazi ukuthi bayi-understande le information ebaluleke kangaka ehlezi iphambi kwabo, kodwa bangakhoni ukuthi kina bayisebenzise, baxhaphazeke emisebenzini, ibe ikhona lemithetho kodwa bengakwazi ukuthi kena beyi-enforce because abayi-understandi, cause ikhona emabondeni, iyafakwa kuma working environments, but ama employers ayazi ukuthi kena siyisizwe esimnyama, most of the time asizwani nokufunda. So yeah, we are here to break everything down section by section and at the same time ibe enjoyable. Uyayibona leyo nto leyo? Okay, to make ama videos wethu abe as short as possible so that wherever you are, ukwazi ukuthi uthathe leso sikhashana esincane, ubambe leyo information, then wait for the next episode lapho siqhubekela phambili. Sizozama ukuthi this episode is not more than at least 15 minutes. Okay, hey, let's get to the work that we are here for. Okay, namhlanje I'm about to break down a definition ye-Basic Condition of Employment, ukuthi kena i-applya kuphi, so that uzokwazi ukuthi kena as you follow along, you are covered or you are not covered. Okay, ngizoqala nje ngiyifunde aloud, then bese ngi-elaborate ukuthi kena ithini. Alright, number 1 is the application of the act. The act apply to all employees and employers except members of the State Security Agency and unpaid volunteers working for an organization with a charitable purpose. Okay, njengoba nje ichaza ukuthi kena i-applya kuphi, i-applya only to all employees, but i-excluda obani? Members of the state security, abo National Defence Force, umbutho, njalo njalo, bese kuba ama unpaid volunteers, they are also not covered. This is a just a brief explanation. Sizongena deep as we go on ukuthi kena Ubani abanye abangekho covered by this act? All right, but so far, if you are an employee, this act is covering you. All right, okay, awuthi ke ngike ngithi ukuqhubeka. The basic conditions of employment contained in act form part of a contract of employment of employees covered by the act. Okay, i-basic conditions of employment, njengoba isho ukuthi kena iyingxenye ye employment contract, uma ngabe usayina i-contract, uqashwa, kumele kuwukuthi kena umqashi leyo contract uyi-constructe based on following ama laws that are in this act. Ehe, if ever as we go along uthola ukuthi kena wena wasayina mhlambe i-contract okuthi kena iphikisana nemithetho lana, that means u-employer wakho akazange abe just wena, and at some point that needs to be fixed, ehe, because kuyaboniswana. Ngiyacabanga ukuthi kena most of the employers also nabo umthetho, it's not their thing, yabo, uyabageja here and there. So this episode will also help nama employers. If you are an employer, to follow along, it will really help, okay, ngoba i-contract yakho as an employer, you must make sure ukuthi kena ilandela lemithetho, ayiphambani nale mithetho lena. This is what it says as far as basic conditions of employment is concerned. Then uma siqhubeka siya phambili, some but not all basic conditions of employment may be varied by individual or collective agreement in accordance with the provision of the act etholakala ku paragraph 7. Ehe, okay, okusho ukuthi kena somewhere, somehow kukhona la ukuthi kena umqashi nomsebenzi bayakhona ukuthi baxoxisane, bafinyelele esivumelanweni ukuthi kube khona la bakhatha khona ama corners of imithetho ye basic conditions of employment. Ukhona i basic condition of employment ekuvumelayo ukuthi kena umqashi nomsebenzi bangaba nesivumelwano ukuthi kena bakhathe ama corners somewhere, somehow, but kukhona lapho ekungavumelekanga khona. Okay, okusho ukuthi kena on the next episode sizo focusa ke ku paragraph 7 o elaborate ukuthi kena imiphi leyo mthetho eyivumelayo i-basic conditions of employment, ukuthi kena umqashi nomsebenzi bangaxoxisana ukuthi kena bakhathe ama corners lapho nalapho ukuze basebenze, baqhubekele phambili, and imuphi lo okungamele bawuthinte. Okay, ukhona way 2 ku paragraph 7. Angazi noma if ninomzuzwana ngingavele ngimfunde uparagraph 7. Angeke ngize ngimchaze, just ukuthi ke nami ngibuya sengizomchaza kahle uma sengibuya on the next episode. Ngisambheka njengamanje. Where are you, paragraph 7? Ngazathi kule document engiyiphethe lana ayiphelelisanga kahle, ayiphelelisanga kahle. Awuthi ngike ngithi ukumuva muva. Hayi, ngathi ayiphelelisanga kahle, iphethe le introduction nje. Okay, see paragraph 7. Do we have paragraph 7? Yeah, okay, all right. Okay, I just needed to do some zoom in and zoom out to find it, because it is in a form of a chart and lana ibese iyashrinka. Okay, paragraph 7, I hope this is it. I'll just read through. And ngizochaza kahle ku-episode 3 so that we make this video as short as possible. Okay, this is paragraph 7, a variation of Basic Conditions of Employment Act. Okay, those are the variations ekhuluma ngayo a basic condition of employment, ukuthi kuyena kukhona ngaphansi kwaleyo paragraph imithetho ayivumelayo u-basic conditions of employment, ukuthi ningaxoxisana ninomqashi ukuthi ke ni-cut-e ama corners, and kukhona futhi angavumi ukuthi ningaxoxisana ngawo, kumele niwulandele njengoba unjalo. Okay, 7.1 uthini? A collective agreement concluded by a bargaining council may replace or exclude any basic conditions of employment except the following. Okay, njengoba isho ke lana ukuthi kena i-collective agreement kungaba mhlambe i-union or whoever, mhlambe kune shop steward kwi company yenu lapho ikhulumela ama in behalf of abasebenzi, or i-union or whoever, kodwa ke ilona i-decision, it is taken collectively or in individual, collectively or individual. Okay, if you have any question to elaborate further that point, ngicela ukuthi ke uyishiye on the comment section below. Okay, njengoba isho ke ukuthi kena these are the laws u-A. Okay, manje sisaqala ngalawo awavumelayo noma angawavumeli. Okay, a collective agreement concluded by a bargaining council may replace or exclude any basic condition of employment act except the following. Okay, kuwo wonke ama laws akhona ku basic conditions of employment, avumelekile ukuthi kena umqashi nomsebenzi or umqashi ne-union or whoever bargaining council ukuthi bangavumelana ukuthi ba-cut-e ama corners kulowo mthetho leyo. Kukhona lona ungavumelekile ukuthi kena ku-negotiate ngawo. Iwona ke lona owokuqala, the duty to arrange working time with regard the health and safety, family responsibility of employees. Okay, lona ke akuxoxiswana ke ngawo noma ngathiwa kunjani. The duty to arrange working time with regard to the health and safety and family responsibility of an employee. No, akavuma basic condition of employment ukuthi kena umqashi nivumelane ukuthi kena niwuthinte lo mthetho lo. Sithi kena ku B, to reduce the protection afforded to employees who perform night work. Ayithintwa ke naleyo ingane zakwethu. U-basic conditions of employment uthi no, noma ngathiwa uyathanda as an employee or as an employer ukuthi kena nivumelane ukuthi ningasebenza niphambane nalomthetho lona, akavumi u-basic conditions of employment. Okay, ukuthi kena maku-reduce i-protection that is afforded to the employee, like ama PPE mhlambe, maybe kuya-compromisewa emsebenzini la kumele kugqoke khona bomakarabha, kuyangena ngaphandle komakarabha ngoba wena ufuna ukuba isithenjwa somlungu, uthi ungasebenza ngaphandle komakarabha. Akakuvumi u-basic conditions of employment loko. Ehe, so i-safety nje, it must not compromise, it must be delivered as afforded by the act. Okay, another thing, eish, sengiyachaza la kanti bengithi angeke ngize ngichaze i-safety and ba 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 ba. Okay, yeah, alright, asiye laphayana uku-reduce u-number u-Roman figure 3 okungu-C, reduce annual leave to less than 2 weeks. Akavumi ukuthi kena ningavumelana nomqashi ukuthi kena anehlise ke manje ama annual leave, ama annual leave lama insuku zibe less than 2 weeks. Akakuvumi lokho. Okwesine okungu-D ke, reduce entitlement to maternity leave. Akavumi ukuthi kena umthetho awubekile ukuthi maternity leave, umuntu wesifazane uma kungukuthi kena uyobeletha, ukuthi kena ningavumelana ngokuthi kena ayibe mfishane. Akakuvumi lokho. It must be taken as it is afforded to umuntu wesifazane loyo oya kuleyo maternity leave. And reduce entitlement to sick leave to the extent permitted. Akavumi ukuthi kena nama sick leave ukuthi kena a-reduce, ancishiswe to the extent leyo ukuthi kena i-act ithe makube ngaleyo ndlela leyo. If, let's say, sisazongena lapho, sisazofika kuleyo section lapho ezobe ikhuluma ngama sick leave, ukuthi kena i-sick leave ihamba kanjani. And akavumi ukuthi ke namakhathwa amakhona nakhona, mayibe ngale ndlela le ayifuna ngakhona. Siphinde siqhubeke lapho sithi prohibition of child and forced labor. Akavumi nje ukuthi kena izingane mazi mazisebenze or makube khona abantu abasetshenziswa ngenkani, kube yi-forced labor, abantu bavele bathathwe maybe in a certain place ukuthi bayosebenza, sebenzele isiqhwaga somlungu othile ngenkani. Akuvumelekile lokho, akakuvumi. Basic conditions of employment bese kuba i-child labor. Ayivunyeliwe ukuthi izingane ezingaphansi kweminyaka engu-18 ukuthi ziqhashwe, zisebenze. Ehe, I'm not sure if it's 18, probably maybe 16, but sisazofika lapho kuleyo section leyo ekhuluma kabanzi ngalezo zinto lezo. That's why it's important you follow along, awusali emumva. Okay, beku 7.1 point A to point F. U7.2 uthini? I-collective agreement and individual agreement may only replace or exclude basic conditions of employment to the extent permitted by the act or sectoral determination. Okay, a collective agreement and individual agreement may only replace or exclude basic conditions of employment to the extent permitted by the act. Kusho kona ke ukuthi kena le point lena iya elaborate kabanzi ukuthi kena a collective agreement, isinqumo esisithatha ngokuhlangana as a union or a bargaining council or as an individual, ungumsebenzi wenza isivumelwane nomqashi, kumele whatever eniku-replaceayo kwi-act noma eniku excludayo, enikukhiphayo, makube in an extent that is permitted by the act, hayi ukundlula lapho. Okay, if anyone has a question, please leave your question in the comment section below so that on the next episode I'll be able to elaborate those questions. Okay, and then we go to 7.3. 7.3 but the Minister of Labor may make a determination to vary or exclude a basic conditions of employment. This can also be done on application by an employer or employer organization. Okay, onawo ke ke amandla ukuthi kena angenelele ekudonseni intambo further in more than the extent that the act permits, ubani? Uminister of Labor. Uyena ke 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 ongayenza i-determination to vary or to exclude a basic conditions of employment. Lokho kungenzeka kanjani ke? U-employer kuyomela ukuthi kena enze njani? Ayenze i-application, or uma an organization, an employer organization must do an application to request an amendment mhlambe kuleyo kule kulowo mthetho lowo, and whether yes or not the Minister of Labor may amend for that employer. Okay, but beside that, U-employer, employee or ama-union, ama-bargaining council, they cannot go further than the act allows ukuthi kena bashintsha shintshe ilona imithetho or bakhatha ama corners, okay? Na eyokugcina u7.4: a determination may not be granted unless a trade union representing the employees has consented to the variation or has had the opportunity to make a representation to the minister, or a copy of any determination must be displayed by the employer at the workplace and must be made available to employees. Okay, asiyiphinde futhi. A determination may not be granted, okay, that is a ilona umbandela where that determination which can be made to the Minister of Labor, okay, imigomo nemibandela yakhona. It may not be granted unless i-trade union emela abasebenzi, representing the employees, has consented to the variation or had the opportunity to make representation to the minister, and a copy of that determination, okuyisinqumo se Minister of Labor, uma ngabe isiyenziwe leyo determination, kwakuthi ke mhlambe maybe kuba nokubuyekezwa kwalowo mthetho leyo by Minister of Labor, lowo mthetho lowo, leso sivumelwano leso, I mean, kumele sitholakale ebondeni emsebenzini ukuze kwazeke ukuthi kena whatever leso sivumelwano laso sifinyelele khona, kwawukuthi kena sikhathile ama corners of i basic conditions of employment, sihambe a correct procedure through the Minister of Labor and it was granted and allowed by the Minister of Labor to that employer. Kuyomela ukuthi kena ifakwe ebondini lapho kuleyo workplace, okay? Yize bengingalindele ukuthi kena ngi-elaborate any further about this paragraph 7, kodwa ke sengithe ukuthi qaphu qaphu ukuze nginganishiyi emoyeni and ngiyaxolisa ukuthatha more of your time, okay? And masibonane ngokuzayo on episode 3. Ngicela ukuthi kena okwamanje, if you have not subscribed to our channel on YouTube, please do subscribe, give us a thumbs up, press the notification button ukuze uzokwazi ukuthi kena uma sifaka amanye ama episode ukwazi ukuthi kena uthole i-alert, okay? Siyabonga kakhulu. Sesivala, sizombonga uNkulunkulu ngokuthi kena abe nathi, abusise this episode and futhi it may finyelela ezindlebeni zenu, ifike ithole indawo futhi ikwazi ukuthi kena ibe nomthelela emuhle emisebenzini yenu. Baba, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha, siyabonga njengalokhu uhlelo selifike emaphethelweni. Siyazi ukuthi kena besingeke sibe lapha ngempumelelo kungesiyo intando yakho. Siyabonga, Baba onamandla. Ngegama lika Jesu Kristu siyacela ukuthi kena uqhubeke nokubusisa wonke umbukeli obukele le channel lena, bese yonke lemiyalezo ifinyelela kubo, ithole indawo futhi ibe nomthelela omuhle ukuze bakwazi ukuthi bazi amalungelo wabo emisebenzini, bakwazi ukuthi bavikele umsebenzi obalulekile ezimpilweni zabo ukuba bondle umndeni wabo, bakwazi ukuthi kena baphile baye phambili. Konke lokho sikucela egameni elinamandla lika Jesu Kristu, manje kuze kube naphakade. Amen and amen. Siyabonga kakhulu. Until another episode.